Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Igama ke lalona osesithombeni esikhulu ngumgibe wayifebe. Ungokudabuka kwaNongoma lapha ya esigodini ke sasenkukhwini. Umgibe uyena ke msunguli ke wegama elithi ke uphuthu. Uphuthu ke ukudla kokudliwa ke ngabantu. Oluphekwa ke ngelapha ke ngempuphu, oluphekwa ngohlobo lwempuphu oluthize. Kanti ke lensizwa ke sikhombise kungenami ke kwaemva ukuthi kunabacula abathathekelele iteme elithi ke uphuthu ke noma abathathekelele igama elithi kuphuthu balenza ke iteme lokudlala. Phela igama elithi kokuthunywa uphuthu lavela mhla kudutshulwa ke kubulawa lowo kwayebizwa ngoDubula Mbatha wayengokudabuka kwaNongoma owadutshulwa ngomhla ka8 kuDisemba ehamba ke naye imgibe ke wayifebe. Mgibe wayifebe ukuthi ke abantu ke bathatheke lento bayenza kumdlalo uthi kakhulukazi kumdumazi Mhlongo. Kanjalo ke nalapha ke nobani nensizwa ke lapha Magangathishela uyamangaza ke nokho kaMgibe ngoba ke eqaleni wayesola ke igcokamelisha namhlanje kusola ke laba bacula ababili uthi ke ibona ke abamxabanisa ke nabalandeli uthi ke leli gama ke ngisho ekhaya kubo akwenziwa ke akwenzeki nangolikhalo ukuthi kube khona umuntu okhuluma ngendaba ke yophuthu. Uthi ke laba baculi ke badlala ngegama ke lophuthu lapha kuMagangathishela wenza ke ivideo lapho khona ehlekisa ke ethuma komunye ke wesilisa emthuma kuphuthu ethi lo mthengela kuphuthu anqaba wala waphetha lo wesilisa wathi bangamani inyama ke leyo kosabe ihle ke yodwa kunokuthi ke bethunywe kuphuthu. Phela lafela leli gama ngalesikhathi kumgibe veza ukuthi ke uDubula wahamba ke umuntu wayemthume kuphuthu ukuthi akahamba uthenga uphuthu bese ke yabuya bedle ke inyama. Lokho kwaholela ekutheni kugcine kudubuleke lapha kuDubula Mbatha. Lona ke othiwa ngumgibe usesola ke laba baculi ngokuhlekisa ngokufa komunye komuntu. Njengoba ke buye ke babuze nokuthi njengoba ke nihlekisa ke ngoDubula Mbatha ngabe ke kini akusefiwe na angeke kuphinde yini kuthiwa ke ekhaya kini ke kufiwe njengoba ke nihlekisa ke lapha ngoDubula ke umfo kaMbatha. Umgibe uzikhulumele ke yena bukhoma enza ke ivideo ku TikTok. Bafowethu njani? Angiphilile bafowethu. Ngibhlungu bafowethu omoyeni. Nginenkinga naba abaculi bakaMaskandi abathathu. Bafowethu ngicabanga ukuthi nonke niyazi into eyenzeka kumina mhla ka8 December 2024 kwakuyisonto intambama ngithuba zabo 6 into eyenzeka kumina kunaba bafowethu anginankinga uma abanye bena ukuthi vele baziphuphu enough lento ukuthi bangayenza ijoke kodwa hayi abantu abangabaculi bakaMaskandi yabona leyanto yakulimaza umoya wami even embenini wami akekho ongidlalisa ngaleyo nto leyo ke akekho ongidlalisa ngaleyo gama leyo ngoba bayazi ukuthi leyo gama leyo lishoni kumina la ngilimaza kangakanani mina abangani baba baseduzane nami akekho noyedwa ongidlalisa ngaleyo gama ngoba lento angiyifuni ivusa lonke usizi wonke umunyu isithombe esenzeka on that day. Kodwa khona abaculi bakaMaskandi lento abakwazi ukuthi bakhulume ngayo esihlangana leni bene following eningi engaka ba spreader those things ukuthi mina Mgibe angiqhubeke ngihetheke kwafa umuntu on that day mangichaza mina into eyenzeka lento yenziwa ijoke. Nginenkinga ke laba bafowethu Mdumazi Mhlongo eMtibatoba washikshela mfowethu ngukhonzile mfowethu nginama video akho la ukuthi kwami ngikhombisa ukuthi ngikhonzile ngiyakuthanda Mdumazi Mhlongo kodwa wena ukwazi ukwenza ivideo ukwazi ukwenza into ku Facebook ubhale ukhulume ngophuthu wena umculi kaMaskandi uyi-public figure as you are ukwazi kodwa wena Mdumazi ukuthi uhambe uzokhuluma ngento eyangiphatha kabi mina ngakhala mina kwabhlungu ngakhala for days wena uhlekisa ngayo wena Mdumazi wena ihlaya wena Mdumazi akaze kufiwe kini Mdumazi ngeke kufiwe kini Mdumazi Mdumazi ufuna ukufitha ufuna nawe ube seyintweni ngento embi ufithe wena Mdumazi wena wahlelwa intombi wena wamemeza wafonela Lady D okhosini wena ukhala wena esehlile uzana uthuthana
Lonto leyo umuntu owakutekitisa ngayo kwaba umjito owudlala naye lapho ke unjoko wena nongcofana naye uyena umuntu odlala ngayo thina abanye sathula wahlela intombo naye ngisho ingoduso hayi umfazi intombo wakhalisa okweambulance wena wemdumazi wena nezitho ezinkulu azothi umuntu esifazane okhulelwe ophethe iBP wena mdumazi wena namhlanje uzowukhipha uphuthu amasimba lolo ngiyafisa ngathi kini kwamhlongo kungefiwe mdumazi ngiyafisa ngathi kini kungefiwe Maganga Thishela mfunga mlotsho emahlabathini ngabe ungaceza noma wakuphi ngabe olundi mfowethu I'm very disappointed mfowethu on you nekhanda sazi ukuthi isondele mbongolo mfowethu kuwena mfowethu ngiyaphoxeka because abantu abalandeli bami bayazi ukuthi igama leMaganga alipheli emlonyeni wami ngikhonzile mfowethu ngiyakuthanda Maganga ukwazi ukwenza nawe ivideo ukhulume ngophuthu into eyangilimazayo mina Maganga and as close as we are mina nawe kodwa ukwazi wena ukuthi ukwazi ukuyobhala ukukhuluma into ngami uzama ukufitha Maganga uzama itrend Maganga uyasebenza bethu ugrand indoda awudingi ukuncetheza indoda emculweni ukuze uzoba right fethu umnandi uyahola njalo mhla 15 indoda wena usukuhola kodwa fethu lento owayishoyo fethu ngami ngokuphatha igama lophuthu ngifisa wazi fethu lento fethu angazi fethu ngizenza ngiyithanda and ngiyacela fethu indoda ukuthi uyiyeke ima kwenzeka even that video cela ukuthi uhambe fethu uyisusa ngiyakuthanda mfethu and ngeke ngikhulume mfethu izinto ezombhedo ngawe because ngikhonzile mfethu kodwa wena ukwazi ukuthi wena ukwazi ukukhuluma ngento eyangikhalisayo yangondisa ngaluze iweight mina uhlekisa ngayo Maganga kuzoba yinawo umboqo lo nemhlathi emide neqhomo uthiwa yini navigator losiphuphu kuleso esihlala ko live episode 11 angikwazi ke wena angazi ngisho ingoma yakho eyodwa ngeke futhi ngikhulume lutho ngako ba angikwazi nje kodwa nje engifisa ukubuza mfethu akufiwa kini wayibuka qala ivideo yami le engayenzayo ngaphambi ukuthi uzobhala la masimba la awubhalile wayibuka ivideo wakubona ukulimala nokopha kwenhliziyo yami ngaphambi uzobhala ngodoti lona uzena wabhala ngawo ngifuna wazi wena mfana wena navike wakhona lo mpoqopoqo lo ukuthi lonto yangilimaza mina wena njengeciko lika maskandi akumelanga uhlale ngezinto enjengalezo ke ku social media I hope ukuthi uyangizwa lonto bafethu yangidina namanje futhi sangidina namanje that is why umuntu engimbona WhatsApp naye a person immediately I delete that person's number totally qhubekani madoda ngibonge bafethu kubaculi bamaskandi engakaze ngibone post ngabo enophuthu bafethu ngiyabonga uzwana nami nokunderstanda into yokudlala nento engamele ukuthi kuhle bafethu kudlalwe ngayo ngiyabonga kakhulu bafethu kubo bonke futhi abangakashilutho ngophuthu nezinsizwa bafethu ngiyabonga angeke lonto ngizoyimela ngoze ngiyife akumele ngiyife lokho ngifuna angeke ngihlekise ngamasimba mina umbhedo kimi umbhedo no matter ukuthi usho ubani umuntu omkhulu nonsense remains nonsense like me asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngigida isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane